Balendle nawe Minki benithetha nomalume uJerry namhlanje ebenifonela apha emini ebenixelela into kubana uBoshiwe uyaphuma etrongweni kwiintsuku ezimbini ezilandelayo. Sulani. Hey bafu. Hey bafu kwena. Ulalekile kodwa. Kufananga bafu. Kufananga Oh ayiloo nto ndifuna uyiva. Nokuqina mani nawe yokuba soft. Bafu uthi amazi ngiphele naye. Ithulani. Sasithethile nje nami. Sathetha nje nawe ngalento. Wathi uzayiyeka, wathi uzawutshintsha indlela zokwenza. Endawutshintshi tu uyaqhubekeka. Jonga le nto yenzayo uyabona ifaka ifamily yethu emngciphekweni. Ifaka ifamily yethu engozini fonini le nto yenzekayo. Bafu. Cela ungizwe kahle. Yabo le nto ngizoyenza ngendlela yami. And akekho umuntu osengcupheni la. Le nto ibhekene nami yami ngedwa. Futhi kuona wonke umuntu okhona lekhaya. Wena umuntu owazi nawo. Awukulinga ungiqheli kabi Bethulani, wakulinga ungiqheli kabi, wakulinga ujikuzise kum le nto. Tante yiyeke le nto. Imali wena awusakhumbuleni wena ukuthi wena wathi mase sithathe le mali lapha ebusinessini sikwazi ukuthi sipheshe before umbala ayibone. Wakulinga ufake amagama kambala lapha yeva. Wakulinga ufake umbala kufuneka angayazi noyazi le nto le. Point up manje wenze ngazo awu understand ukuthi why ngenza le ndlela ngenza ngayo. Thulani ndiyakunqanda. Ndiyakunqanda Thulani. Yeke le nto yenzayo. Ufake ifamily yethu emngciphekweni le nto. Yabona ngoku sesiphila ubomi bentshontsho ngenxa le nto yenzayo. Owesinge family manje le. Suzenza ngcwele manje wena kodwa besisonke kulento futhi uyazi ukuthi ngiyenza lento ngoba ngifuna ukukhipha mina nawe inkingeni. Manje mase usuyenza ngibe ngayo family lento ngathi manje lento ngiyenzela ukuzuza mina. Zenzile Thulani. Endo zenzile akakhalela. Ufuna kuyazi ba le nto yenzayo izoba neziphumo zayo. Manje pho wena uzimisela ukuthi uzwenzani ngalo. Akho nto ngizawuyenza. Ngiyakuyeka ngoba uzenzile. And udlala ngomlilo Thulani. Xa udlala ngomlilo uzawutsha. Andizubakho nizocima le nto yenzayo. Kufuneka uyazi loo nto le. Ngazi ukuthi ulindele ukuthi ngenzeni. Angazi ngempela ukuthi yini olindele ukuthi mina ngiyenze kwaphela yonke into ngiyenzela ukusiza thina. Yabona uba unimamele kwasekuqaleni. Ifamily yethu ngengekho kuyo yonke le nto yenzayo. Ke singaphila ubomi bentshontsho ngoku. Kodwa ngizawubona iqhinga uba ndizokwenza ntoni. Xa wena ndifuna undenzela yona ndifuna uphinde usondele phaa kula business yasekhaya. Uhlalele le ungakulinga usondele itshisa nyama. Oh hayi. Mawuthi yona into obona uzosebenza lena ngibona kuyiyona engcono ukuthi uyenze kumina sisonke kulento akube njalo. Thulani inyanisile. Andihleka ndidlali futhi. Baba, ufuna manje la? Ndicela toko sithethe, ndiyacela. Please. Jonga ne? Ndiyasola ngento eniyenzileyo. Ndicela nje silungisizele phakathi kwethu. Sabana.
Ayikho into soyikhuluma yini? Kuphelile phakathi kwami nawe. Kuphelile. Ayikho into soyikhuluma singazi. Valenhle angikwazi uphila ngaphandle kwakho. Kufanele silungisile lento. Mina nawe singamathe nolwimi. Ngiyacela lento lesingayilungisa. Sabantu. Ayikho into soyikhuluma mina nawe. Ngithatha indlela yakho nami ngithathe yami. Akwazi uphela nje kanjalo. You can't give up just like that. Ngiyacela torho. Cela silungise izinto ndiyacela Valenhle. Sabela. Valenhle, I'm showing everything. Ubonakala siba ndiyazisola ngezinto endizenzayo. Sabela kuphelile phakathi kwami nawe. Ayikho into soyikhuluma. Amela, hey, unika ungithandi. Sabela. Because nami ndiyakuthanda. Ngoku xa uzovela ungixele bakuphelile phakathi kwethu, uthetha ukuthini lonto? Sabela ngicongekele. Ufuna umsebenzi ngicongeke Sabela. Valenhle, ndiyakubona ke ngomuntu ba ikhona nomuntu ujola nayo. Uyanditshitela wena. Angichithi Sabela Wenza ngicongekele. ntoni? Utheni ungafuna siqhubeke nje? Sabela Xa ungachiti masiqhubeke kaloku. Sabela ngicongekele. Valenhle. Sakwazi ukuyenza ngicongekele. Suka Valenhle, yaf. Yaf. Sabela ngivalisa. Hawu, sisona. Kwenze njani? Wasuka ngo-ice manje kwenzeke? Hayi, nami akuyona into etheni. Ngiwile ngale bathroom eshaweni. Ngalimala-ke uyangazi ukuthi ngixamze kanjani, but akuyona into enkulu, into encane. Ungayikhathazi. Oh, uba careful the next time. Yazini, uthi ngibenzele i-hot chocolate just the way you like it, yabo. Uzoba right. Ngiyabonga. Nayi alindlela ngiyithanda ngakhona. Ngiyabonga. Yeah. Avusila njalo wena. I know. So, guess what? Ngesikhathi ngikho ngiye esitolo ne. And then ngathi ngibuya esitolo ngisahamba nje endleleni. Indaba enkulu engaka. Mana ke before nje uxoxa indaba kanti awumele ngabe esikoleni wena. Namhlanje ngine class elilodwa and ngena ngo2. Okay, kwase kwenzakalani ke? So, athi nje ngisase esitolo ne. Ayibo ukuthu umfana. Umfana nje yima phela, umfana nje ngifunda naye esikolweni ne. Ayi ngithi okay fine. Nangu umfana uza la kumina. Usezo ngithi ibuqhamuka manje lo nama cheesy pickup lines. Uzonjalo ke? Yebo. Cha bengicabanga phela lo benge ngisho leyo ibo. Wasethini ke lo Mr Cheesy pickup lines? Kwayibuke kuzokholo phela ukuthi utheni umuntu useyaqala ke manje usethi yena ismile sami sibrighten usuku lakhe bla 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 na ngisunshine wara ayibo. Kusanjalo ke kuzokhola ukuthi wenzekeni. Hayi ubhuti vele wasuka wa bese sibeme kanje. Umuntu abantu vele wakhipha iroad. Yabani cabanga nomanga manje for you my lady. Ngithayibo. Ngama Mike ikhandela ke le. Yazo ikhandela. Ngiyakutshela buka. Ungathi nje mangathiwa mhlawumbe uMr lo ufuture husband. Ini yona anemba soze ingane walo phela. Manje mbo iphi imbali? Ayibo leyanto uthenze nje khona ngabe ngithi thui le ehlathi ayitshika lapha ehlathi. Cha mina sengimile manje ngiphethe ibhali ke manje yena ngathi ngisimimali emgwaqweni mangibile nembali. Ukhona umuntu osenza into enjalo nje isikhatha manje bo indaba engaka. Usibaya making buye ngakukholwa mina. Le indaba zakho. Ine indawo eningi le. Ngisangiphathele ngisho ispoon ke lizongishisa phela. Hawu. Nawe bungasho ngapha. Hayi. Kodwa ngingawari phela ngizokubeke. Senzukudla.
uyaqapha kanti ngisazongibona nasesikolweni. Eyibo Amahlonti. Cabanga-ke ngoba phela usazokuphathelela elinye irose. ini yona? Ayibo. Mkhwenya usibari. Never. Cabanga. Big. Vale nje kwenzeka ntoni lapha? Into engxaki yakho kwenzeka ntoni lapha? Akwenzeki lutho siyaqoqela nje noMiki. Niyaqoxela nje noMiki. Uhleli ngapha endlela ophangelanga liyaba lisuku lesibini elungaphangelanga wena kukhona documents ezibhaye emsebenzini ezingasayinwanga. Umsebenzi umile pha awuqhubeki ngenxa yakho. Angivelanga nje ngalova nsike emsebenzini ukuthi kuningi nje okwenzakalayo in my personal space. Ne-personal space yakho kuningi okwenzekela loo nto ngicela uba kawugoba wena kufuneka lanto umsebenzi webusiness ume pha ngenxa yakho awuniphamanelina nazo documents sign up. Okay, ngizosayina ngiyaxolisa ngekuphinde wenzeke. Ya, uphinde kwenzeke loo nifuna uyiva kanye kanye. Kodwa usungazothetha kangaka. Awuva wena. Sanibona Ndleni. Yazi makuhle kanti uficani nonke. Angene ikhonto engiqeda kizo. Kwenze njani Thulani? Ngiphuma kwa Samthanda. Ngifica uma Samthanda lapha. Ungitshela ukuthi uSamthanda kubo ama 3 months ago wayegoli wayofunda. Cabanga. Uthi indaba ukuthi uSamthanda uhleli ekhaya yazi. Ayibo, akuyenzi kodwa isense lokho. Ngabe ubehleli sonke lesikhathi bo? Ngiyafisa nami ngimangele nje banimangele kanje. Bafo singawazi ukuthi siphume eminyaka kancane konke ngifuna siyidingide sinawo. Okay, yakhona ngizama. Yona bafo sengisho impela ke manje ukuthi yile parallel uSamthanda lona ethathe le mali yami uyena othathe le mali yami. Hayi xa uthi ngusiyamthanda uyithathileyo le mali kuzanyanzeleka simfumane. Balekile. Nyanzeleka simfumane phambi kokuba le ndla yazi loo nto ngoba sabe singxakini ngoba le ndlu wayibona ikhona imali eshotayo. Hello umbani. Kodwa kuzomela simthole uSamthanda samdinga. Ngidinga kabi ningakhule imali ayithathe lapha kimi. Andiyazi kwenzuku umbali enhle yanibhidi bayintoni. Ucinga uba uyimanage okanye uyi-CEO yezibusiness zalapha endlini. Umuntu ngomthatha nje makajongane nengxaki izimali pha ebe nguye ufinance what ngosecinga uba nguye uboss walapha ekhaya. Hayi wena bafo lento yambani ngiyayibona. Umbani ushusho lento ukuthi uyena wasuka uhamba uyofunda la. Manje usazi ukuthi umuntu ohlakaniphile ekhaya nosilo okwazi ukucabanga uyena kuphela. Yabona uqhathwa yiloo nto umbali enhle. Andiyazi ukuthi ucinga bafanga special nani ngamreplace nanini okanye ndiziphathe ngokwami into zemali. Yeah, inkinga zazipheli lapho. Sinenkinga yeke. UPorsche uyaphuma kusasa. Siyithini nina baPorsche manje? Hayi nxaka Porsche yekele lapha kumsendilungisile. Uthi usuyilungisile. Mina ngithembe wena ngoba ayincane into ephuma kwaPorsche. Uthi wena kodwa usuyihlelile. Hayi ngithemba wena. Hayi khona ke.